asile andifake ikhipha lezenu nilwe for what shit, for what shit, for what shit. Siyafa. This is bullshit. Siyafa. We are dying, Nina. Siyafa. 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 Osisi bathu bayahlukumezeka bayashawa. Balale ebhedlela bayashawa, bayahlukunyezwa, bayabulawa. Siyafa, we are dying. Kunevidiyo nje manje etrendayo emfana lo oyikhosa hlukumeza uma wengane yakhe ammithisile uze uyambiza uthi akamenze akambambe private parts. We are dying and nishilo khipha nje nabaphatha banjani ninkosi enjani niphethe bapha abantu nizobusa bapha abantu. We are dying. Sanhlilo khipha usuku kukhulekwe kazi nikuzame konke kuyalihlula nalokho enikuzamani nikwazi ukwenza. Sicela ithuba nje lokuthi sizohlangana ndawonye sibambane izandla and then we pray because we are dying. Akukwazi ukuthi siqala unyaka uJanuary siqala ngaleli notes lokuluza abantu kanje and then we pretend ngathi asiboni because silinde amakhamera nalembhobho eminingi yama-mic nihlale ninethezeke nizokhuluma izinto ezeyipitch eniyibhale noma enibhalelwe zona. Asihlangene naleyo nto. Ngeke mesithula uNkulunkulu mina nginankinga noma ngathiwa niyangivalela ningaphinde ninginike imisebenzi nginenze yonke. Ngeke ngithule. Ngineyingane mina ngizele. Nginomndeni kukusasa lokho mina ngizobe ngiyindoda emzini wami. Angikwazi ukuvumela umoya onje mina.